day. Kusebusuku sidla rapha endlini umama asitshela ukuthi Samkero ninosipho. Idlani nicede rapho kungaze kube ready. Phela kusasa izikoro ziyavula. Mina sengiyaceda mama sekushoda umsopo naripapanyana erincane. Yo mara shem lokudla sokuceda njani ngale nyama eqinile phela igwinyeki le nyama yo. Ya le nyama that's why nami nicare ngayo ngoba ifuna uroko uyihlafunya rapha emromeni uyihlafunya ize ivithike rapha emromeni before uyigwinya. Manje nina ningitshela ukuthi anisakwazi kupheka mina. Sengiyaqala manje ukudla lokho kuphekwe yimi. No shem asithi awukwazi kupheka tona kababakho sithi thina shuthi lenkukhu le yazini beyiqinile. Ayi kwasho ukuthi mama uphekere inkukhu rebe ihlala idla amaphampaso abantwana rapha endleleni lesikhathi isaphira. Yo shem Samkelo ubutwana abantu ngihlekiselani mara ye uthi umama bekapheka lenkukhu le beyidla amaphampaso abantwana. Ni busy nithi benipheka inkukhu edla amaphampaso para niphinde nyayidla renkukhu. Kusho ukuthi nani seniwadlira ramaphampasi. Yo shem mama manje wawusidlisa amaphampasi yazi uzosibulala mfazi ndidi ungaphekela abantu ipapa namaphampasi mara. Ayi Sipho asambe siyorara sekere ukudla lokhu kwamaphampasi kusasa isikoro. Sihambe siyorara sinobhuti wami uSipho. Ayeye Sipho sesidle amaphampasi siyophupha amaphampasi rapha embhedeni. Shem Samkelo mina ngcono azangidle yonke le nyama wena ke udle yonke le nyama shuthi uyophupha iphampasi elikhulu. Ayi nyovere nithandazi nithi ayi wona phampasi indini hamba rapha kimi uyere kuSipho nguye uSipho rothanda amaphampasi. Uyahlanya shem mbuto abantu angithanda amaphampasi mina kanti awazi ukuthi ngizithandela itiya ela 10 spoon weshukela nama tea bag ayi15. Ayi Sipho kungcono sirare ngoba siyovuka late rapha ekseni masiya esikorweni. Sivere sirare sinosipho. Sarara isikhathi eside rapha embhedeni ngoba sirare rate. Umama eze agijima. Samkero ninosipho. Nisarare ngaresikhathi. Nirate ngarendlela re isimanga nina. Hey Samkero. Hayi man maphampasi ngicela unicorere please akusibo umuntu rokudererire ubhuti wami uSipho. Yo chef Samkelo vuka uyaphupha ayi isihlahla lezi yazidi. Kanti nyaphupha ariko rephampasi rapha endlini. Vukani nigeze amanzi wenu sewabirire. Ayi Samkelo sekunguwe ophupha akhuluma manje. Kanti benithini Sipho? Bowuthi yo shemphampasi indini akusimi kokudelelile ubhuti wami uSipho. Sipho rephampasi rerayini liphuphile rinezinyawo rifake nekepisi riyathusa rapha ebusweni. Manje wayitshela ukuthi yimo olidelelile ufuna ukuthi lephampasi manje lize la kimi lizohlupha mina. Hayi angeke riseza kuwe Sipho rephampasi ngivere ngaribamba rekepisi ngareruma rezindlebe. Hey Samkelo noSipho vukani. Hayi mina bese nivukile uSipho ngisho nyamtshela ukuthi Sipho vuka rapha embhedeni uyekere kurara akafuni kunirarera. Ayi unamanga bhuti wabantu bhuti wephampasi. Sivere sigeze sigcoke sinosipho sirungiserere ukuya esikorweni. Samkelo uzwile ukuthi bathi ngiyofunda nawe. So uyofunda nami esikorweni? Ubani ukutsherere indaba re? Buza umama uzochazela. Nivere nisondere kuma. Mama vere uSipho sekayofunda nami rapha esikorweni sethu. Ya Samkelo phela iso sodwa isikoro esiseduze kunareze ezinye. Mara mama kumere uSipho angafundi nami rapha eklasini rethu ngoba uSipho uzoniphazamisa rapha eklasini. Leyo Samkelo izodecide abothishere. Sihambe sinosipho siye esikorweni. Sifike rapha esikorweni sirinde ukuthi basifake emaklasini. Uthishere bese kacala kumemezera rapha. Fezilo Zondo uyaka 7B. Amahle Malamulele uyaka 7A, Falakhe Sibhono 7A, Sifiso Mathebula 7C, Sipho Mkhwanazi 7A, Ntobeko Mthweni 7C, Samkelo Mkhwanazi 7C. Ayi kungcono ubhuti wami uSipho bamfake ku class raka 7A, mina nika 7C. Kwasho ukuthi nizofunda kahle uSipho angekho. Eklasini raka Sipho bonke abantwana bebahleli phansi kunguSipho kuphela ome ngezinyawo anganasituru ahawurisa rapha ebusweni bakhe. Uthishere avere amthathe uSipho eze naye rapha eklasini rethu. Sanibona class la ngize noSipho. Sipho konje ubani isibongo sakho? Saka Mkhwanazi mara musitshelile lesa sikhathi. Ya class uSipho Mkhwanazi sekazofunda ngapha ngoba ngale kwa A sekugcwele nezituro ziphelile so uzofunda nani ngapha. Asibamkeleni phela. Ayi uSipho bamrethereni rapha ngoba uzoniphazamisa rapha eklasini. uSipho ahlare eduze kwami. Bowuthi uyophelela phi ibhuti wephampasi? Sipho
kuzokusiza ukuthi uvere uthure lapha emromeni wakho futhi ungabatshela abantu ukuthi ungubhuti wami. Shem, mina-ke angisumuntu onjalo, angihambi ngifihla ukuthi ubhuti wami ubani. Futhi ungaroko unibiza ngari igama rePampers, ufuna ukuthi abantu banihleke lapha emromeni wabo. Kuvere kube yibreak sihambe siyohle. Manivura iskhaftini, umama usiphakele ukudla lokhu kwaizolo nenyama yayizolo. Shem, umama kanti umntwana onjani? Sekasiphathisele inyama yePampers. Nana Mishem, awuyifuna inyama yePampers? Ayi Sipho, uyahlanya lapha engqondweni yakho. Wayuroko utshela abantu ukuthi udla inyama yePampers. Mina le nyama le angisayifuni Shem, yazini. Into engiyisuza mangidla le nyama. Iyakusuzisa. Enhle ngizosuza lapha eklasini, uzozwa ukuthi kunuka kanjani. Hayi man Sipho, ungacari usuze lapha eklasini. Uzosikurisa ngalo msuzo wakho onukayo. Iphere ibreak sibuyele emaklasini. Okay class, kulaba abangangazi, nguthisha Dlamuka. So today sizofunda ngemultiplication neaddition. Imaths muse niyayazi. Shem, ngabe uyazi teacher ukuthi ngithanda njani imaths mara teacher. Uyayithanda? Too much. Okay Sipho, 5 times 2. Ubani answer lapho? Okay Shem, 5 times 2 ne shukuthi lapho ngizothatha lo 5 ne ngithi -77 ne ngithi +6 multiply by 99% over +7 bese lapho ngifaka lo 6 over 9 shukuthi i-answer kuzoba u10. Yo asimshayeleni izandla. Ayi, uSipho ukhuluma imaths yamanga mara bathi uthole right kanjani? Class, nimbonile uSipho mara ukuthi uhlakaniphe kanjani? Netsekanuka la eklasini ubani usuzile manje? Osuzile usamkelo. And ushilo ukuthi after break uyosuza omunye umsuzo oserious lapha eklasini. Hayi Sipho, ungazonishukela lapha ngoba nguwe umuntu othi uyosuza lapha eklasini. No, Shem class, phela usamkelo udle enye inyama yePampers. That's why anuka so umsuzo wakhe. Samkelo, soqalile ngalezika zakho futhi. Hayi teacher, mina azange nisuze lapha emaklasini. uSipho ubhuti wami akaphirisi kahle lapha engqondweni. Wayakhuluma so. Hayi man Samkelo, yazi bese ngithi uchintshile. Usesenje kanti. Hayi masicala siphuma lesikolo man, sengidiniwe nguwe. Ivere ishaye after school siboyere ekhaya sinosipho. Sisesendlereni nithi kuSipho. Hayi wena Sipho esikorweni uyanijikela. Uhlekisa ngami lapha emaklasini. Kurungile. Mara nawe Samkelo, sokwatile manje. Angeke nihlare ningakwati lapha empirweni unisukela unicambera amanga ngezinto lezi engiyazenzanga lapha empirweni. Okay Shem Samkelo, asikisi ngokuthi ngitshela abantu ukuthi nguwe umuntu osuzile lapha eklasini. Sifike endlini. Samkelo ninosipho senibuyile bekunjani esikorweni? Hayi mina mama anisayi lapha esikorweni. Yini Samkelo? Soqalile uhlupha abothishera futhi? Cha mama anihluphi abothishera. Manje awusayi esikorweni ngoba kwenze njani Samkelo? Hayi mama lapha esikorweni banifake noSipho eklasini area 1. Hawu Samkelo ngoba yinto enhle yokufunda nobhuti wakho. Hawu nami Shem yazini bengisasho njalo. Ngithi Samkelo yazi ku right masifunda seyithuna ngoba sizosizana nangama homework yazini. Hayi Sipho vere uvarero mromo wakho unuka amakhabishi. Hayi bo Samkelo, mama uSipho uhamba utshela abantu lapha esikorweni ukuthi mina ngingubhuti maPampers futhi wathi nisuzile lapha esikorweni ningakasuzanga nokusuza. Sipho waye uyenza kanjalo Samkelo? Okay Shem Samkelo bhuti wami, asikisa ngeke sakubiza ngobhuti wePampers ke. Okay Sipho nyakuqorera. Kusasa sibuyere esikorweni sinobhuti wami uSipho rongaphirisi kahle lapha engqondweni. Sifunde sibhare sisubmit. After break nithole uSipho akhuluma ngami ahleba ngami. Shem uSamkelo makalele uyakhuluma. Lo muntu ukhuluma alele. Nithure nimbukele nirarere. Izolo ke bekaphupha agijimiswa yiPampers yazini. Lo muntu uyahlanya loya ayi. Nivere nijekere emuva kweclass nicabange amaplan. Okay, uSipho uhamba akhuluma ngami ahleba ngami ahlambaraza igama lami. Nizomthola kahle. Nizothatha incwadi yakhe abazomnika kuyo ihomework. Nifake iPampers inukere uthishera. Lero yiplani eri right. Nibuyere eklasini nihlale phansi nirinde uthishera asinike ihomework. Okay class, ihomework yena namhlanje kumele ningibhalele 10 types of shapes. Ini 10 types of shapes. Sibuyere endlini sinosipho. Masifika endlini azange nimoshe isikhathi. Beniguduza rePampers. Ngarithola rePampers. Ngarifihla phasi kombhede. uSipho wabhare umsebenzi wakhe wesikoro nami nibhare umsebenzi wami wesikoro. Shem finally. Sasiceda ukubhala ama-homework yazini. Hey Sipho, seniphethe na ubuthongo nisayorara mina. Bese nirinde uSipho ukuthi eze azorara. Kanti uSipho ukuphi?
Makeza arari mani nifuna ukumfakela ripampers esikhwameni sakhe. Usipho eze rapha embhedeni arari. Asarere nivuke nikhiphe incwadi yakhe rapha esikhwameni nimfakele ripampers erinukayo. Maniceda nibuyere embhedeni nirari. Kusasa kwakhona sibuyere esikorweni. Utishera asitshela ukuthi hey class isikhwama zenu mazize phambili ngizobona ukuthi niwenzile umsebenzi wami. Nivere nimikise isikhwama sami nijabulile rapha ebusweni. Usipho naye amikise sakhe isikhwama. Umema abheke ezikhwameni zethu. Sakabani lesi? Oh sakasamkelo. Okay, umsebenzi wami uyenzile. Good boy Samkelo, soyalalela manje. Umema athathe isikhwama sakaSipho. Afake isandla rapha phakathi. Makathi akhiphe incwadi nepampers. Hayibo, Sipho, kenzakalani? Yiyo ihomework engikunika yona le. Yo, shem kenzakalani kanti manje? Mina angazi ukuthi ubani umuntu ofakele ipampers leli esikhwameni sami. Sipho, ugcine kunibiza ngobhuti pampers. Mina ninguSamkelo kayi1 kwesithuku ufa amagundwane namaphera.